Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Julius Malema has reposted this. MK party member goes around stealing transformers and damaging power stations and go to the community to campaign about electricity. Guess what? Nebanjiwe bo Satan. The MK party has donated a house to a struggling family in Watersmith in Ladysmith, Mnambiti. The family was living in a dilapidated house, and pleas for an RTP from the government fell on deaf ears. Khona abantu la emphakathini noma ekuhlaleni obabonayo ukuthi bayayideserve i-RDP ukuthi bakhelwe yona. Futhi uma bengase bakhelwe banga-appreciate. Kodwa for abantu nje abafana nami nawe ababuka iso ngoba bengaswele ngaleyo ndlela bathi RDP incane. Yabona nje le ndlu lehlala lo mndeni lo okuthiwa wakhelwe i-MK party indlu. RDP bingaba usizo kakhulu. So yingakho ngithi asikuveze lokhu sikuncome okuhle okwenzakalayo. Ngiyazi ke ukuthi mawukhuluma ngokuhle esikhathini esiningi awuvamisile ukuthi uthola abantu abaningi abazobuka leyo video leyo, kodwa abantu abalandela le channel bayazi ukuthi uma i-political party noma yipi yenza kahle siyayincoma ngoba isuke yenza kahle. Ukuze nangelanga sizoyiceka ngalo bezothi abantu noma yona izothi bafanele labantu ukusiceka ngoba masenza okuhle bayabona noma senza okubi futhi bayabona. Lento ifana nokuthi ube nezingane, wena nje ube nezingane njengoba unazo, kodwa mazenza kahle awusho lutho. Kodwa mzukwane enza iphuthu uyokhuluma, oh Nkosi yami kuyoze kubuye uJesu mangabe uzobuya. Uyokhuluma kanti mangabe ingane iyaqiqonda ukuthi mangenze kahle umzali wami uya-appreciate, uma ngenze kabi umzali wami uyakhuza, iyakwazi ukwehlukanisa ukuthi oh lana ngenze kabi yingakho kunje, awulana engathi avele la ekhaya kuyafana noma umuntu angenzani hayi kuyafana. Yingakho ke ngiyiveza le post ukuthi i-MK party asikubonge kwenzile ngoba lo mndeni usuzoba nekhaya elingconywana kunalento lebe behlala kuyo. Andla bethu viva mkhonto wesizwe viva, viva mkhonto wesizwe viva, viva msholozi viva. Comrades, ake ngihlale kule ndaba engiyibona i-trend, getting calls from Daily Sun, Solezwe, all social media platforms ngiyabona bayabhala kakhulu ngendaba kaKhehlelezi eyenzeke. I think it's on Tuesday. Maybe comrades, you need to hear from me, even though maybe I'm not supposed to do this according to my attorneys. They were told I must remain silent, but maybe it will help me in the long run. Most people have a belief yokuthi ngisejele ngiboshiwe, abanye bayangibona ngiyahamba, but still abakholwa even though bengibona ngihamba. Comrades, angiboshwanga ngaphandle ngikhona, but the incident did happen. The incident did happen. The question will be, will you plead guilty or not guilty? I will say to the magistrate, I'm not guilty, but I was driving at a higher speed. But there is a reason for me to do that. So maybe as time goes on, maybe we'll have to analyze this, because it cannot be a coincidence yokuthi manje kube nemoto okuthiwa imalapho khishwa ibhamu. Mangithi ngiyabuka ngiwazi lamadoda acela imoto. There by, I think ngaseGaleria,
maybe yofanele before bangicharge kodlala amakhemera ngakhona ngisuka ngiyabaleka strong because I thought ngihamba ngemoto abangayazi. Ngibaleka strong, ngibaleka in such a way ukuthi mangiqhamuka ngizazi lezi ndawo I think iparking mina ngithi ngibeke phansi ngigijima ngabona amaphoyisa ngibona abantu abagijima bangena emgwaqweni bamisa ngezandla zowu2 bamisa emgwaqweni. Oh wow, amaphoyisa uzubona ukuthi I did comply. Ngidlulile ngathi ngemoto, then mangifika lapha I realized ukuthi no amaphoyisa lawo engareversa because I would know. I think nalo usizo ngizolithola. Engawatshela amaphoyisa no guys, kunemoto engijahayo kunabantu engingaba-understand abangikhiphelile ibhange. So ngiyacela, and by that time nabo bangakhuluma iqiniso bengingekho kuma-senses wami ngenxa ye-panic. Ngiyaphenika ngithukile strong. Ngithi ngiyacela and kwasho ukuthi bane-attitude ngendlela abenza ngakhona. Ngathi guys ngiyacela seni e-police station, it's not safe. Khuluma ngaleso sikhathi ngiyahamba baqoqa umshini bathi okay sizoqoqa umshini asambeni sonke bathi wazoyehla uzobona ispeed. No, asikho start speed man, ngiyacela sambe ngizongikhombisa e-police station. Suke shaya imoto bangilandele bahamba kancane mangifika lapha ama-police station, I think it's Ibadini from the police station. Mangifika le police station kumnyama angathi noma angazi noma ngidla umuntu angathi akubonakala amaphoyisa phandle. Ngiyabona la ngiyojujula lapha le police station. Guys, PKTT disband the case at them. There are so many killings, political killings. Amaphoyisa abaqhamuki police station uyabona nje kumnyama abakwenzeki lutho la. Best way, what do I have to do? I ran to the nearest house lomngane wami ngijima ngangena khona ngizovala amagate aqasha lapho. Then second day nako futhi sengiyahamba angithi naba futhi ngifuna ukuzwa ukuthi kuphi la kuthiwa ngibaleke khona ngoba second day abangiboni babona imoto isidlulile. Nayi le moto ade sifuna izolo bafonela ngaphambili bathi hayi bosimisele ngiyalaphela ngiyisa ngibaleka ngami bathi hayi kuthiwa izolo ibalekile. So that's how anangilalanga amanga transport banana amanga aze ngilale mina police station. Yes, itali ivuliwe ngenzela ibail abameli bazowazi itali lespeed awuze uthi ulale the whole night. No, uthole 1,000 rand bail khona lapha ne-station. Then ngizoya ecourt Tuesday, maybe abantu bayeke kuma-assumptions bamba bayeke ispeed lisanombani ngaboshwa nombani, but I have got something to explain to the magistrate, and if they were to go and play ama-cameras la engiqale khona bazobona ukuthi kwenzakaleni. So angiboni ukuthi bengaze ngirisk impilo yami ngendaba ukuthi ngisaba ispeed if besingishaya siyangishaya, but I was going to explain ukuthi why. So there was a reason. So yeah, abantu bayeke ukukhuluma into engekho. Bengithi maybe ngichaze nje kancane abafisa ukusupport abawusupport ngantolo abangafisi it's fine. We always support thina uma kunenkinga, but I think that's it. Namhlanje abantu full understanding kwenzakalani. Ngiyabonga.